Baleke imic khona le insimbi sesiyadlala fast nje. Ngifuna sidumise ngalezi insimbi nje. Sizosho nje kancane ngingazi nokuba yazazi bazalwane. But sizosisho bazalwane egameni lika Jesu. Ngiyabingelela inceke zaNkulunkulu egameni lika Jesu obaba omama bami ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngibingelela nosisi bami bonke egameni lika Jesu nabancane Sunday school. Amen. Amen. Ningixolele-ke bazalwane ivoice yami nje. Ivoice yami njena nje sengashumela kakhulu bazalwane ivoice yami iyasibaleka kwesikhathi nokuvaleka ivaleka impela. Mangikhuluma nawe ngiyasi indebe zomlomo kuphela nje. Kodwa mangiyoshumayela ivele iqaqeke ngishumela ngiqede. Ngemeze ngiqede uma ngiqeda nje ivaleke futhi. uNkulunkulu kenzela umusa bazalwane so kodwa kulezi zinto ayisavaleki kuba ukuthi nje ibe nje ibuye isho manje umuntu uyamemezela kakhulu ngoJesu. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane ngoba ngichazile ukuthi nami ngusandile welcome Shabalala. Umntwana kaNkulunkulu siniso uJesu ebusheni bakhe. Wamlanda uJesu iCV yami nje bazalwane le kodwa nje iCV ayifakane ekhaya ezulwini bazalwane. Kumele hlezi sikwazi ukuthi iCV nje ayifakane ekhaya ezulwini. Ngiyayisho nje iCV yami uthi nami uJesu wangilanda emadrugsini. Ngiyedictate ensangweni. Ngingazange ngishunyayeze ngibheke ethaveni ngiyophuza utshwala. Lase lifika izwi laNkulunkulu esongibiza uJesu. Kwase ngisindisa lo Jesu wangikhulula amantombazaneni engangigijima nawo ngilala nawo. Wangikhulula lo Jesu ensangweni engangibhema ngi-addicted kuye ngakhona ukuyeka. 4 years ngizama ukuya ngihluleka. Wangikhulula lo Jesu etshwaleni. Umfana wagijima ebuhle impela ubusha. Engu-DJ edansisa abantu bengalala abantu simile ngendaba yoku-DJya umuntu ephenduka i-agent kaSathane engaboni. Fundisa amantombazane ukubhema namafana ukubhema. Sebenza ngithenga insangu impela ngifundisa abantu thenga notshwala. Hey kodwa Nkosi yami umuntu eseyaddicted ngisakwazi ukuphuma. uJesu waseyisiza impilo yami. Ngizange ngishunyayeze wasezongilanda uJesu. Wangisindisa lo Jesu. Wangifundisa ivangeli leqiniso. Bengalazi ivangeli leqiniso lethami ngisindiso. Ngathola ngendlela. uNkulunkulu esengena nami ngiprocess yokusindiswa. Wangifundisa ivangeli leqiniso engishumele ngalizolo. Ngathi futhi angisoze ngaliyeka leli ivangeli. Isada abazane bayalithatha noma balithathe. Isada abantu emhlabeni bayalithatha noma balithathe. Mangifakaze ngalo. Jabula uNkulunkulu ezweni kulungile. Phela mina mangenza intando kaNkulunkulu ujabula amazulu kulungile. Ngoba masama kulomhlaba siyoma phambi kaNkulunkulu sonke. Sizilande ngayo into esiyenze emhlabeni. Ukuthi yinhle noma yimbi sozilanda. Kodwa lo Jesu uyasibekezelela bazalwane. Singabantu siphile emhlabeni uyasibekezelela. Esifundisa ivangeli leqiniso. Elizosingenisa ekhaya ezulwini ngoba akusiwona wonke amavangeli afakana ekhaya ezulwini. Lilodwa ivangeli lobungcwele uhlukana nezwe. Ufe ezwe nezwe life kuwe. Phile the way uNkulunkulu akudala ngakhona. Ube nje natural the way uNkulunkulu akudala ngakhona. Siphethe lo vangeli esigijima nalo. Abanye abangasifuni ngalo. Nasebandleni engaphenduka kulo bangixosha. Ngenxa leli vangeli. Kodwa nje ukuthi mina ngibasundiki. Ngiyabathanda nje abantwana baNkulunkulu. Ngibakhulekela kwesinye isikhathi. uNkulunkulu mayikhumbuzile nje ngibakhulekela. Ngoba ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi nakuzo baphendula. Ngoba ngale kwethuna bazalwane akukho ukuphenduka. Yabona once uhamba emhlabeni bazalwane ungazange uze uphile ubungcwele. Ayikho into engcolile ezongena ngale ekhaya ezulwini. Ayikho neyodwa. Abantu abazongena ekhaya ezulwini abaphila ubungcwele. And ubungcwele is not easy to be holy. Kodwa we must be holy. We like it or not, we must be holy if we want to enter heaven. Manje sibe ngcwele sana kunzima noma kulula ubangcwele kodwa kumele sibe ngcwele. And amandla okuphila ubungcwele asinawo. Sothola kuJesu. Uma uJesu simlalela
sesikhola nguye, asindise kulahlweni, akhiphe zonke izinto empilweni zethu ezixabanisa noNkulunkulu ukuze sihambe ngokamoya. Namhlanje sandela abazalwane bethu bahamba ngokamoya kanti baphumile kwiprocess noNkulunkulu ukuthi basindiswe kulahlweni khona bezohamba ngokamoya. Bamphazamisa uNkulunkulu. Nami ngamphazamisa kakhulu uNkulunkulu kwiprocess ukuthi angisindise. Ukuthi ngiqhubeke ngifuna ukunamafeli, ngifaka uskin jean, shaya into ezingibambayo. Ngiphazamisa uNkulunkulu kwiprocess ukuthi angisindise kulahlweni. Kodwa the time uNkulunkulu esengishayile yalahla ipresence kamoya engcwele empilweni yami ukuthi igunda ifethi ngayishawula yini la. Ngabona nje ngilahlekelwe manje asabuzwa lobumnandi. Kwathi uthi ngimfuna uNkulunkulu futhi ke ngiyombuza ukuthi kwenze njani. Wase ngichaza ukuthi hayini umphazamisile. Ngaphula izwi lakhe. Ngathi nje abafundisi nje bayafuna shumayela nje ukuthi wena ubheke inhliziyo unendaba nengaphandle. Hey Nkosi yami, ngoba lelo vangeli lidukisa ibandla laNkulunkulu. Lilimazile ibandla laNkulunkulu Jesu uyakhala. Uyabona bazalwane ukuthi Jesu angabuye nje uvinje ukuthi ibandla lakhe alikho ready. Uzozonlandela ibandla elingcolile na. Phethe imfundiso zamadimoni. Ehlubukumisa umuntu ekholweni. Zimamisa ngokusindiswa kwabafundisi. Hayi ngendlela kaNkulunkulu. Mina bazalwane ngoba ngihlezi ngifakaza mangifakaza nako WhatsApp nako YouTube. Ukuthi mina angisindiswa ngendlela kaMfundisi cha. Ngasindiswa ngendlela kaNkulunkulu eyizwi kaNkulunkulu. Uyabona umuntu osindiswa ngendlela kaMfundisi. Uthi mamtshela uthi hayibo umuntu wesifazana awugqoka kanje lithi iBhayibheli. Umuntu wesilisa wenzi kanje lithi iBhayibheli. Awukhulumi kanje lithi iBhayibheli. Kodwa manje sindiswa ngendlela kaMfundisi uzotshela ukuthi hayi mina umfundisi wami wathi. Angasho ukuthi uNkulunkulu uthe mama uthi hayi umzana siye eBhayibhelini sifunda nalo iBhayibheli thini. Athi hayi umfundisi wami wathi uNkulunkulu phenhliza indaba nengaphandle. Usindiswa ngendlela kaMfundisi. So naye futhi umfundisi wakhe kumele abalungisele abantwana bakhe labasendise indlela yakhe. Hayi indlela ngokuthi izulu labazongena khona. Ngoba lasiyakhona ekhaya ezulwini angeke ngene noma ngawubani. Kuzongena abantwana bakaNkulunkulu abasindise ngendlela kaJesu. Hayi ngendlela abafundisi abashumayela ivangeli lidukisa abantu. Kuzongena abazalwane abasindise ngendlela kaNkulunkulu abanomoya oyingcwele. Othi Jesu ongenawo kaNkulunkulu asiyona wakhe. Sibaningi izinto esinomoya oyingcwele kanti umoya oyingcwele akekho. Sinamandla nje ukuthi nje uJesu wathi lapha uJohn oqala John chapter 1 verse 12 abamamukelayo abanika amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ethi iBhayibheli lapha kwele English lithi angalo ukhona oliphethe ngile English. Umfundisi oliphethe John oqala chapter 12 ulizo uthi thini iBhayibheli. John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. Lithini iBhayibheli? But as many as received him, yes, to them gave he power to become the sons of God. Yes, those who believe in him, he gave them power to become the children of God. They are not the children of God. This power Jesus gives unto them is gonna make them to become a children of God. La manje uJesu masabe khona abanika wona iwona zobenza ukuthi baze babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Hayi ukuthi manje wamngena uJesu umntana kakhulu cha, ungena kwiprocess ukuthi lamandla la kaNkulunkulu amathunqoba isono mawushunyayezwa uyileke into uNkulunkulu angayifuni uyilahle yonke into khona uzoba umntwana kaNkulunkulu. Lithi la nakulezulu silifuni lithini nakhona. Ngithanda kakhulu inisho baleyachaza ukuthi to become the children of God. It gave them power to become ukuthi abasibona abantwana bakaNkulunkulu. Yilamandla ezobenza ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Sesiqalile ke intshumayelo abazalwane. Ngicela futhi asibongele izwi loNkulunkulu.
Mabegameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, busisa Nkosi somandla ingcwele izwi lakho Nkosi ukufunda kwalo nasey'nhliziyweni zethu Nkosi usisize lihlale egameni likaJesu, ngalo usilungise Nkosi, usilaye usisole egameni elihle lenkosi yethu enguJesu Kristu. Amen. Lithi labo lezulu bazale selizwe kahle. Lithi nakhona. John oqala chapter 12. Uthi kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Asifune kwabaseRoma chapter 8 verse 1. Roma chapter 8 uqala nje ufunda isihloko. Uthi lamandla enzani ngithini masesikholwa? Khona umuntu masekholwa azokwazi kahle ukuthi akamele amphazamisa uJesu kwijeni yokumenza umntwana kaNkulunkulu. Ngoba namhlanje sendela abantu abahamba ngama-gift kodwa bengenaso Holy Spirit ngoba bamphazamisa uJesu kwiprocess yokubenza abantwana bakaNkulunkulu bazoba nomoya oyingcwele. Amen. Thini iBhayibheli? KwabaseRoma chapter 8 ithi yeah, okholwayo usindiswa ekulahlweni ahambe ngokukamoya. Amen. Osime nje uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli okholayo wenzani? Usindiswa kuphi? Ekulahlweni. Bese yenze njani? Ahambe ngokukamoya. Angithi kufike qala ukuthi okholayo usindiswa ekulahlweni kube khona ikhoma ngithi. Yes. Bese lithi iBhayibheli bese hamba ngani? Usho ukuthi before hambe ngokamoya nomoya ingcwele kumele ungene kwiprocess ukukhona nguJesu ukuthi akusindise ekulahlweni uyena zonke into zasezweni ezixabisa noNkulunkulu. Angeke usuphuze utshwala, angeke usubheke uJesu aqede inkani ozowenza ubufebe, akhulule emandleni kaSathane khona uzohamba ngokamoya. Usube umntwana kaNkulunkulu. Angeke usufana nabantu bezwe ube naturally the way uNkulunkulu akudala ngakhona, ungaedi lutho ongazanga naye emhlabeni, oyifice nomhlaba wabona abayenza abanye abantwana bakaNkulunkulu besibiza abantu bakaNkulunkulu beyenza nawe wasukomplisha wasufuna ufana nabo, usufana nezwe. Awungenawo iprocess ukuthi uNkulunkulu akuselahlweni khona uzohamba ngokamoya, uyamphazamisa. Namathi sengikhulile bazalwane, uNkulunkulu engidwasile amandla amangcwele ehlane, kodwa wangishiya umoya engcwele. Nami ngibona abazalwane enkosini bengikhonza kuyo, thi uNkulunkulu bheka inhliziyo yabo nengaphandle, asami nathi siyozilungisa. Ngahamba nami oGood Faith, ngangambuza uNkulunkulu, yavela lahleka ipresence kaNkulunkulu ngokugunda nje ifaith kuphela. Yahamba ngoba sengiphazamisa uNkulunkulu endleleni yokuthi angisindise ekulahlweni khona ngizohamba ngokamoya. Kodwa wangenzela umusa noJesu, wathi uma sengizibona sengiphambukile ngathobe ngayomfuna uNkulunkulu futhi ngambuthi kwenze njani Nkosi. Kwasho manje bese ngilahla umthetho kaNkulunkulu ngabambelele emthethweni kaMfundisi engazi ukuthi uqhamuka usaphi. Ngase ngibamba wona nami kanti sengiyamshiya uJesu njengabaningi abazali abamshiya uJesu. Namhlanje bazalwane siyavuselela abantu. Bengithe sizokhuluma ngoSamuel chapter 6. Namhlanje sizokhuluma ngayo impela Samuel chapter 6. Khona sizobona isikhathi esiphila kuso. Khona sizabantu sizoqaphela. Sizihlole ngempela bazalwane isikhathi esiphelile. Abantwana bakaNkulunkulu abalomsimpilo zabo. Kushunyayeliwe kakhulu la Nkosi yami uJesu kufakazula ngayo ukuthi uyakhululana ebugqibeni besono. Mawukhona phakathi ukuthi wakamamukela uJesu, ukhona noJesu ozokunika amandla okuphila ubungcwele. Ukhona noJesu okukhulula emandleni esono. Awunawo amandla okuyeka isono. Udinga uJesu ozongena empilweni yakho bese akukhulula esonweni, ngoba lithi iBhayibheli inkokhelo yesono kufa. Kodwa isipho saNkulunkulu somusa ukuphila okuphakade kuNkosi uJesu Kristu. Uyakhulula noJesu emadrugsini, uyakhulula efebeni noJesu wenza isex out of marriage. noJesu uyakhululana etshwaleni, uyakhululana ebuthakathini, uyakhululana enhliziyweni embi, enhliziyweni enzondo. noJesu uyakhululana kuko konke ukubi obugqilazile. Akekho umuntu okhululana nawe uJesu kuphela. Ake sifunde lapha kwabase John chapter 8. John chapter 8. Sizothini uJesu John chapter 8. John chapter 7, yes, sorry.
John chapter 7 verse 37. John chapter 7 verse 37. Yes. Imfundiso ngomesiya. Oh. John chapter 7. Amanzi okuphila. Amanzi onjani bazalwane? Okuphila. Amanzi okuphila. Izolo uNkulunkulu sichaza ukuthi baningi abazalwane bawaphuzile lamanzi bese futhi bawahlanza bawaphalaza bawakhipha. Angamanzi uNkulunkulu. Amanzi okula amanzi okuphila ahlanzayo ezonweni ayitshela ukuthi asikhombisa amabala ethu. Fanele uma umzali uwaphuze lamanzi ungawahlanzi. Ngoba wahlanza yeye uzokhona ukuphila ubungcwele. Uzogqilaza yizo zonke imfundiso ezifika emhlabeni bese zadukisa. Kodwa mawaphuze ngempela angeke uzosidla isono. uJesu uzokukhulula impela ekhaya lakho. Agcina kubiyela uJesu yababiyela abantu ngempela abamhlonipha bemsaba begcina amazwi wakhe. Mina ngufakazi womfana ngakithi eKZN mangathi basemtholela ivangeli leqiniso bazama yonke into ungithakatha kodwa angathakathe ngoba nginamandla kaNkulunkulu ngicina izwe angithakatheki. Bangibona umfana omncane nje uthi umfana omncane sandolona bayini bezobama abadala bangakhona ngakithi kuliwa konke kuyaliwa babeka imithi esangweni naphambi komnyango kodwa mina ngigijimela ngihambe phezulu kwayo nje ngenzeki lutho bazame baze badela ngame evangelini leqiniso bathumela amantombazane izingane ezincane zize ngathi zizofuna ukukholwa zishaya ikete ezingane ngeziveza amathanga ezibaba neziveza amachiveji zingathi zizokholwa zizovula amathanga mangishumayela wathi uJesu uqedile inkanuko kimi angashela ngalala nazo ngame evangelini leqiniso shubula ivangelini leqiniso zabaleka zahamba ngoba ngangena amandla kaNkulunkulu. Angena amandla kaJesu. Hayi ngilingiwe nami kakhulu impela. Ngilingiwe nangabazalwane abasibiza ngabazalwane kanti basebenza uSathane. Bazama ukunqumba phansi. Kwasho ukuthi ngigcina izwi naNkulunkulu bahluleka. Wamahamba noJesu bazalwane. Uphile ubungcwele. Uyakhulela uJesu. Uyakhulela uNkulunkulu osithanda. Ethi iBhayibheli amanzi okuphila. Uthini uverse 37? Verse 37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona owomileyo akeze kimi aphuze. Okholwa yimi njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyagobhoza imfula yamanzi aphilayo. Amen. Amen. Uthi uJesu ngosuku lokugcina lomkhosi wamemeza wathi uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze. Namhlanje revival sewusuku lokugcina uma ekhona omile akeze kuJesu azophuza. Ozokhona uJesu njengokusho kombhalo eswini sakhe kokobhoza amanzi omfula angabe soma. Hayi ukukhona njengokusho komfundisi wakho, hayi ukhona njengokusho komzalwane, kodwa ukhona njengokusho kombhalo eswini sakho kokobhoza amanzi omfula. Wena uyakhona njengokusho kombhalo na. Abazane baningi bagcwele babandla kodwa bawumile. Uthi uma umpheka nje umzali lo mzane womile. Udinga amanzi. Udinga namanzi ayizwi kaNkulunkulu. Isale uthi uzolamukela izoshwela noma uzohlanza na. Ngoba umfundisi uthi ngoba silana silethe ivangeli leqiniso. Once waliyela leqiniso lelivangeli leqiniso washintsha uzokushiya uNkulunkulu akulaqaze. Njengabafundisi abaningi namhlanje bahamba ngamagift. Abasenayo umoya ingcwele. Ngenxa ukuthi bahlanza amazwi kaNkulunkulu. Babamba imfundiso zamadimoni ngoba sichazeliwe isolo uNkulunkulu lapha noTimothy oqala chapter 4 uthi ngekhathi zogcina kusho umoya kaNkulunkulu abaningi bazohlubuka ekukholweni balandela imoya edukisayo nemfundiso zamadimoni. Lo wenza namhlanje enkonzweni ngoba ngisho ukuthi silethe ivangeli leqiniso le ndawo ukuthi abantu ababuye endleleni kaNkulunkulu. Ababuye endleleni kaJesu besaphila ngoba ngale kothuna bazana into zasemhlabeni angeni. Kungena umuntu
owadala uNkulunkulu ngomfanekiso ongazange aziguqule ngisho nento eyodwa empilweni yakhe. Wazwa kwaba khona eguqulayo kuwe. uNkulunkulu akudalanga nokuthi emhlabeni uyifaka emzimbeni wakho. Hlale wazi ukuthi uSathane uzokuvimba ngale. Yekho ungene ekhaya ezulwini. Ngoba abantu bahlanza amazwi kaJesu afuna ukuphuzisa wona, bafuna ukuphuza amanzi abafundisi abathambisa ivangeli belenze libe light khona bazonikela kakhulu abazalwane khona ngeke bamshiye bandleni lakhe khona zoba nemali ezoceba. Thina sikhonza uJesu ondlanayo, siphethe leli ivangeli, sishumayela ukuthi umuntu uyathatha noma akathathi, siyalibeka ngoba linjalo. Lo kushiwo uNkulunkulu enhlizweni zethu. Okholwa yimi njengokusho kombhalo, esweni sakhe lakugobhoza imfula yamanzi aphilayo. Yabona masikholwa ngoJesu, imfula yamanzi aphilayo yagobhoza kithi. Yagobhoza. Ukudla isono nje uNkulunkulu vele asikhulule ngoba siphethe leli ivangeli leqiniso. Kaze mzalane wena sikhona sihlangene sisonke la. Ukholwa yiphi izwi laNkulunkulu noma yintshumayelo zabafundisi abashumayela ngaphandle abangazi bathathe kuphi nabo? Ukholwa izwi laNkulunkulu noma ukholwa into eshiwo umfundisi na? Nami ngathi mangibamba into eshiwo umfundisi axabana noNkulunkulu, ngathi mase ngibayithetha uNkulunkulu Nkosi yami uthi angiyeke ifedi, ngiyeke nodansa umdanso wasezi nofaka oskin jean, kumele ngikuyeke kuyisono uNkulunkulu ngilahlela iphezulu kaNkulunkulu. Ngaquzwa ngenye indlela. Kwasho ukuthi manje uJesu ufake amandla akhe kimi. Ngangaba nendawo ukuthi bayangixosha, nganginokuthula enhlizweni yami, ngingabazoni nokubazonda. Ngahlala ekhaya for 6 months ngifunela uNkulunkulu wangifundisa ivangeli leqiniso, ngalibamba until today angiliyeki. So bazalwane, ivangeli engizolisho la leli leqiniso uzosikhethela ukuthi uyalithatha noma awulithathi. Ufuna ukuqhubeka uphile le way uphila ngakhona, or ufuna ukushintsha ubuye uzoba umntwana kaNkulunkulu the way uNkulunkulu akudale ngakhona, noma ufuna ukuqhubeka ufane nabantu basezweni. Ngoba namhlanje izwe selingene phakathi endlini kaNkulunkulu, ubungcwele baphume endlini kaNkulunkulu. Sekugcwele abantu abayizwe bemthumisa uNkulunkulu beyizwe. Uthe uNkulunkulu walithanda izwe kangako, John chapter 3 verse 16. uNkulunkulu walithanda izwe kangako waze wanikela indodana yakhe ezele yodwa, ukuze kuzoba yilona loyo oyokholwa yiyo angabe saphupha kodwa abe nokuphila okuphakade. uNkulunkulu othande izwe ukuze thina singabe sathanda izwe, sithande uNkulunkulu. Uma sithanda uNkulunkulu usikhula kukho konke okwasezweni, uthi kungabi namandla kithi. Uyasikhulula ezonweni noma thuza uJesu sinikela useyagula, uyakulapha kuphilise mahala. Uthatha ukhiphe nje isenti lakho. Khona ngoJesu mina wayilapha impilo yami, engangigijima namantombazane enama-HIV, kodwa uJesu wangilapha. Namhlanje angiphili namaphilisi, angini nasesibhedlela, angini emaklinikhi, ngoba ngiphila ngoJesu mahala. Ngizila nje ukudla ngikhuleka uJesu angiphilise. Abantu abagula sebakho sibabeke izandla baphile, ngoba sikhonza uNkulunkulu ongabhicwa nalutho. Shila umfundisi nje la, akabhicwa nemithi nangamanzi nangama-anointing oil, akahlanganiswa nalutho, uye yedwa. Jesu yena nje phela ungabhicwa. Phethe lelo vangeli likaJesu osiphilisayo. Into ethi umuntu ahleze ephila njalo ukuthi uyahlambuluka, uvuma isono. Ngoba abazalwane abaningi sebawahlanzile amazwi kaJesu, sifuma isono komunye nomunye. Sebefuna ukuthi hambe livume isono eqameni kuqe phansi umdlalo. Mina ngane kuyivangeli ukuthi isono siyavunwa. Mina ngufakazi loNkulunkulu esindisa impilo yami, engingenisa kwiprocess ukuthi angisindise. Ngoba bengishilize ukuthi bese ngisindiswe impela, ngishumayela esitradini, ngiphatha ispeaker, amandla kaNkulunkulu wenza kimi, kodwa sengihlubene nobufebe, nokuphuza utshwala, nokubhema, kodwa mangilela amaphusheni ngibuye ngikwenze. Ingoba bengazivumanga isono. Lokho kwanqanyela ukuthi ngihambe ngiyohlambuluka umntwana kaNkulunkulu ogcotshelele leyo mpilo, uhlambulukisa abantu
hayi uhlambuluke kuye bese indaba yakho ekhulumayo usizikhulule ngomunye umuntu noma useshumela ngalo umfundisi labo abacotshelanga leyo nkonzo kodwa uhlambulisa abana sinto yokudlala ngahlambuluka bazalwane ngazivuma isono sami wavele nami ngizethambi ngikhona ngisindisiwe ngiqala ukukhola bengiguqa ngiqeqamele ngikhuleke kodwa ngihluleke emaphushweni nginqotshwa nje ngilana namantombazane ngiphuza utshwala ngibhema iy'nsango ngikhona emaphushweni kodwa that the day ngizivumile isono sami kwaphela konke ngahlula nedathu esemzimbeni ngayikhipha ngayishisa ngabhabhadiswa kwanqamla yonke lento yokudla isono emaphushweni ngoba umuntu le ndaba uthi izono zivunywe ekamereni ungayibheka la iBhayibheli ayikho ungavula from Genesis uzofika kwisambulo ukhona nje izwe kuthiwa uJesu mafuna ukukhuleka ngene ekamereni lakho yokhuleka khona kasho ukuthi hamba ovuma isono thabo ngena khona yokhuleka uNkulunkulu obone ekusithekeni uNkulunkulu obone ekusithekeni uzobe sekuvuza usuyocela hayi ngoba ukhona ufuna ngoba akumele ukukhuleke uzubuka wabantu kumele ukhuleke ekamereni kodwa izwe likhona lapha uJobe chapter 5 verse 17 lithi iBhayibheli masivume isono komunye nomunye ukuze sikhulekelane bese siyaphulukiswa ngoba ngeke uzu abaningi namhlanje bagxilazekile beyinkinga inhlupheko nani ngeke ukuthi banezono uIsaiah 59 verse 1 no 2 uthi bheka izandla zaJehova sifinyisiwe kuba sisinize nendlebe yakhe ayikuthuntu uthi ingezwa kodwa ububi bethu obuzuxabanisa noNkulunkulu benza ukuthi indlebe yakhe ibuthuntu angasizwa uzothi usesonweni ungazivumanga isono uma uyoguqa ekameni uyozivuma uzokuzwa kanje ubusesonweni na manje uyotshela inceka kaNkulunkulu egcotshele leyo nkonzo bese kuba yiyona ezocela uxolo ngoba nayo ihlambulukile ithi inkosi nangomntwana kuwenza ukuthi nokuthi ngicela umthethelele bese uNkulunkulu ayawuza umkhuleko wenceke yakhe bese ayakhetha nawe isona asuse kuwe bese bona uma usukhuleka uNkulunkulu akuphendule namhlanje sanele abazalwane abahamba ama-false prophet bahamba nezinyanga bamshiya uJesu ingoba abafuna uvuma isono bafuna uhlale eqheni lesono bengafuna uhlukane isono besivume ngoba yini le nkonzo uvuma isono ishaya usathane emabandleni bagqilazekile abantu namhlanje bakhipha imali zabo banikela bethi bazobusiseka ababusiseki ngoba yini isono sokudoma sabathonke kule babona ukuthi inkosi amfuna basiza abantwana bakhe ethi usuyobasiza yobabamba vele fika isono siyisono lesi uwele ngaphansi ethi ukulelulu sakhe isathi uyakubamba isono vele sikublock mawuhlambulukile uvele ukhaya ube ngabe uphume esonweni bese kula kubamba ngesandla sakhe bese yakhona ukuphendula enze yonke into yempilo yakho mangahlambuluka umzana ongahlambuluki hayi hlele wathi isono sokugqilaza nje inkano zokugqilaza ngenye indlela ake singene kwisambulo ke bazalwane funa ukuthi sikhulume kabanzi about lithini iBhayibheli on this end time siphila kusiphi isikhathi bengihlula nje lapho bengihlula khona bazalwane Sambulo chapter 6 soqala from verse 1 Sambulo chapter 6 from verse 1 isihloko sithi iwundlu livula izimpawu eziyisithupha zokuqala iwundlu livula izimpawu eziyisithupha zokuqala amen ezisithupha eziwu6 uJesu azozivula ukuthi zenzeke kulomhlaba engakabuyi lento yenze lesho iBhayibheli la iyenzeka namhlanje emhlabeni wonke kodwa abantu abaningi abayiboni nabaza nabayiboni lithini iBhayibheli sifundo verse 1 verse 1 Ngase ngibona lapho iwundlu livula olunye lwezimpawu eziyisikhombisa iwundlu selivula impawu ezingakulana eziyisikhombisa olunye lezimpawu eziyisikhombisa lithi hloko uzoqala avule izimpawu ezisithupha 6 kodwa le mafunda uverse 1 lezi impawu ziyisikhombisa mase zizonke kodwa uzoqala avule eqale eziwu6 before abuye le yesikhombisa uzoyivula uma esehluthile ibandla leli ezokwenza ukuthi ukufa kuvalwe emhlabeni bese kuhlulakala uNkulunkulu lithini iBhayibheli maselivule lephawu lokuqala thi ngezwa esinye sezidalwa ezine zisho njengezwi lokuduma sithi woza ngabona bheka nanto ihashe elimhlophe nohlezi phezukwalo ephethe umtsalo wanikwa umqhele waphuma engonqobayo
nokuya kunqoba. Nalizo liBhayibheli bazama sevule lephawu lithi phuma ini ihashe elimhlophe nohlezi phezukwalo ephethe umtsalo wanika umqhele wafaka umqhele lo unomqhele waphuma uyanqoba engonqobayo niyakunqoba bazana ubani lophumayo onomqhele ogibele ihashe elimhlophe ephuma engonqobayo uyalo enqobe and futhi uyakunqoba ubani ophumayo abazane bathula bonke ubani lophumayo kodwa bayashe enhlizweni zabo ukuthi ubani ophumayo abazane selifunda kanjani iBhayibheli singazazi into zase ezenzeka lesikhathi esiphila kuso lo ophuma ogibele ihashe elimhlophe ephuma ngonqobayo niyakunqoba wanika ngisho nomqhele ubani ophumayo ubani abazane bayangithusa-ke manje mase bengayazi le ndlela ukuthi ubani ophumayo silifunda kanjani iBhayibheli bazalwane yazi abaningi nami ngangayazi lento abaningi bavele bathi uJesu ngoba ugibele ihashe elimhlophe futhi uyanqoba nokuyanqoba uthwe nomqhele uJesu kanti akusiwo uJesu lo u-Antichrist ophumayo ngoba uyakunqoba u-Antichrist lo vele okwamanje akaveli emhlabeni kodwa umoya wakhe uya-operate uyabanqoba abantu uyabanqoba abazalwane ubaxabanisa noNkulunkulu uphumile uyanqoba waqala wanqoba kuqala u-Adam no-Eva wabanqoba uSathane no-Antichrist wabanqoba wabahlolisa noNkulunkulu wabafaka esonweni weza uJesu wazofika esiphambanweni walenga wasithenga ngegazi lakhe sabuya kuye uNkulunkulu ezosinika ivangeli leqiniso kodwa ngoba lona unqoba wabuya futhi okwesibili esezonqoba futhi abazalwane ezobakhipha uJesu abafana endleni edulisayo khona azobanqoba belahle esogwini baningi namhlanje u-Antichrist usebanqobile emabandleni sebevumela abantu besifazane bakhona noma kanjani benza yonke into uNkulunkulu angayifuni usebanqobile lo-Antichrist ngokuphumele unqoba niyakunqoba ubanqobile abaningi abazalwane kaze wena mzane akakunqobi na ubanqobile abantu emhlabeni uJesu mesefile ubanqoba ngama-drugs ubanqoba ngezono zonke ezikhona zobufebe zani zokubhema notshwala nokhonza amadlozi okhonza oshembe nolehanyana bonke no-Allah bekhona bengabazi bakhonze uJesu usebanqobile vele bonke manje usengene ebandleni laNkulunkulu useyabakhipha evangeli leqiniso ukuthi abantu besifazane abagqoka amabhuluke bafaka amaciki barutsha imlomo bachile indwele ekhanda bashintsha indalo kaNkulunkulu abadale ngakhona usebanqobe bonke labo wabakhipha evangeli laJesu wabafaka evangelini lakhe Antichrist unqoba abazalwane abaningi nami wasenqobile ngawugunda faith wanqoba kodwa ngomusa kaJesu athi mama ngizwa uthi ngonile uNkulunkulu ngoLeviticus chapter 19 verse 27 ngahamba ngawuphenduka ngayoxolisa uNkulunkulu waseyilungisa impilo yamambuyisa usebanqobile abaningi abafundisi bathi uNkulunkulu bheka inhliziyo akanindaba nengaphandle asekuthi ngaphansi komthetho singaphansi komusa bengazi ukuthi bayithathaphi leyo nto bathi uNkulunkulu bheka inhliziyo nengaphandle uNkulunkulu angayibheka kanjani angeke ahlala angayibheka kanjani ngaphandle vele uNkulunkulu yakubona ngempela usiniswe ngaphakathi nangaphandle ngoba leli ivangeli malingena kuwe likusinisa ngaphakathi nangaphandle futhi usindiseke awusindiseki nje ngaphandle kuphela bese ngaphandle futhi uyangcola awusindiseki nje ngaphakathi kuphela kodwa ngaphandle ubusungcolile lo Antichrist lo ulethe ukuthi abazalwane babakhulule esonweni wathi uApostle Paul uJesu khule ekugcineni besono kodwa singakwenzi ukukhululeka kwethu kube yithuba enyameni namhlanje umphika uKristu ufaka ukuthi abazane ukukhululeka kwabe kuJesu kube yithuba enyameni ngalabafundisi abaqhamuka esihogweni bazofaka leli ivangeli kaJesu ivangeli Antichrist ivangeli laJesu ukuthi bashumuke noNkulunkulu baphohlozela amandla obungcwele abebuthakatha thiwa umuntu wesifazane mathiwa thwala ekhanda umuntu wesifazane hayi
ungathwali indoda kumele ingavumshe yekela lithi iBhayibheli okwasonto bokuqala chapter 11 umuntu wesifazane emali ethwala ekhanda mayezokhuleka noma ezoprofeta namhlanje bashumayela bamapulpit bengathwele befaka wonke ama-wave laba ama-wiki abo beshaya waterfall bethi benza lezi beshaya lezi behlobisa into zasezweni ngoba lento iy'nyoka emakhanda abo engahlala kanjani uHoly Spirit lapho kungcole khona na uhlala kanjani nenyoka ngoba in the spirit there are snakes ama-devilship ayahleka bona ibandla ukuthi beninqobile eroja umlomo ubomvu re ngathi beqabula imbawula bese bethi bayamuza umuphi lo mwele na ophikisana nezwi lakhe na mabanje hayi uThimothi wokuqala chapter 2 verse 9 maqonda abesifazane ebandleni laNkulunkulu uthi abantu besifazane babagqoka ingubo ezifanele hayi encane eveza amathanga neveza amaklivesi namakhopha azifanele ingubo singababambi sivusa iy'nkanuko bafana mina ngiyanitshela bazane ngiyayazi le mpilo amantombazane ayigqokile ingubo ezibabambayo eziveza amabele eziveza amathanga umfana uyakhanuka kubheka kukhanuka usenkonzweni uyafakaza wena kumnandi uyafakaza kanti umfana wadala ekukhanukile nami ngisanda ukukhola bengibakhanuka nje babuke uJesu engangisisa okupheleleyo bengibakhanuka ngempela ubona umuntu uyabakhanuka uselala nabo ngamehlo wena uzothi hayi uright uqiniwe uJesu awulalisi umuntu uright awusisona isifebe kanti in the spirit phambi kwakho uyisifebe abafana balala nawe nje la enkonzweni the way ugqoka ngakhona balala nawe nje namhlanje bakubuka nje bakhanuke benze yonke lento kumfana oyaziyo lento ephuma kuye so ilemazi ibandla la uNkulunkulu kakhulu ngoba ubani umbheki uKristu ophumile usebanqobile uyabanqoba nje aseleli manje sabamale eqinisweni avela athumela ama-agent awungenisa lezi imfundo sebandleni bese yabanqoba wena mzana yakunqobini no mabathethi liyaqhubeka iBhayibheli lithi laphana kuThimotheyu oqala chapter 2 verse 9 lithi nje mabafane kube sifaneleyo awufunde bhuti funde silizwe ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo yebo 1 Timotheo chapter 2 verse 9 yeah bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda kodwa uSathane ngobonakele uyabenza ukuthi azenze lezi zingubo ezifaneleyo zibe zinde impela zibafihle kodwa vela veze imqhele emide khona lamathi akazovela ngofuna banqoba namhlanje abantu besifazane asekho ukuthwala ingubo ezirathi ezizobafihla imizimba yabo wamaqola ingubo eziveza umzimba wakho uSathane ushutha ngama-arrows ofeke kuwe uvukela iy'nkanuko uthane ngenzenjani nkosami yini abona mina ngavulela iy'nkanuko nje iy'nkanuko zimile ngoba uSathane maveza umzimba wakho ushutha ngama-arrows enkanuko wangitshela uNkulunkulu ukuthi umuntu wesifazane noma wesilisa emayefana kube zimbambayo neziveza imizimba wakhe amandla obungcwele ayashayeka kuyaphuma ahambe ngekaza wathola amandla obungcwele wangitshela umuntu wesifazane uma engagubuzele ekhanda lakhe amandla obungcwele khona amandla angekaza wathole umuntu wesifazane uma engagubuzele ekhanda obethi iBhayibheli umuntu wesifazane kumele agubuthele ekhanda ngenxa yani yezingelosi ingelosi mayifika nje ukuthi lo owesifazane uphawu lolu ngenxa yengelosi umfana ongathwala ekhanda uma ifika esithi lo umfana lona owesifazane kodwa umuntu wesifazane uma engathwala ekhanda ivele ifika esithi indoda le ngeke ayinene ebusiso zaNkulunkulu ibuye nemuva ethi inkosi ngifica indoda mina lapha la athwele la wesifazane ngoba uSathane usebanqobile abaningi antichrist ubashayile obaqonga phansi ileli ivangeli engenise endlini kaNkulunkulu uNkulunkulu usivusele nje sabantu abasha ngoba abafundisi abaningi abadala bachitha livangeli usivusisa abantu abasha siyashumayela isanda abantu bayathanda noma abathandi siyabathetha ileli ivangeli ngoba ngane ukuthi uma uzolifuna lingasatholakali lithi maqhubeka ivesi lezingubo lezifaneleyo lezi ezi-right ezikufihlana kungabi ngezinwele ezalukiweyo kungabi ngenwele ezalukiweyo leli vesi bafanele ukuthi hayi babhale ophini abaseKorinti
manje maboma bathi hayi ngeke leli verse kwabhela abaseKorinte kodwa mawamba ngoba sikhonde boqatha chapter 6 bafuna ukuthi abalungile abana ifulo ngoSankulu singathusa nazifebe nazidaka nabakhonza izithobe nabesilisa abanalala bafuna ukwagcina lowo mazwi kodwa mawuza lapha bathi hayi kwabhalele bona thina nje abhalele thina kodwa lelo febe bafuna ukugcina abaqhubeka phela bangagcina leli bakhona nokufaka enkozweni bakhona nokukhonza izithombe khona bakhonza amadlozi abaqhubeka phuza utshwala uma ngeke bafuna ukugcina lamazwi uNkulunkulu ababhalele eBhayibhelini abaqhubeke inkinga u-antichrist ubanqobile khona bengeke bengene ekhaya usekakhulu uSathane noma engenamandla ngithi masinoJesu kodwa amaqhinga akhe makhulu ukuthithwa nje izwi laNkulunkulu ukuthi khona abantu bengeke bekholwe izwi laNkulunkulu siphethe lolu vangeli sihamba nalo haleluya uthi umuntu kumele adayini wala a-relax uyiguqulelani indalo kaNkulunkulu na uyiguqulelani uzongena kuliphi izulu uma uguqula the way uNkulunkulu adale ngakhona ukuthi ngifuna ufuna lelo verse ekuchaza lokho namhlanje uze bazalwane kulomkhosi wokugcina sishumela ngqo kubazalwane abona uNkulunkulu ukuthi ngishumela abazalwane batshele ivangeli leqiniso hayi noma ngibagxeka khona bezohamba bezilungisa uma bengalikholela leli ivangeli abayoguqa bazile kuhle bambuza uNkulunkulu before it's gonna be too late. Hamba mbuzo uNkulunkulu uma uthola ikhola leli ivangeli nganikwa lona mina sigijima la impela sashumayela leli ivangeli leqiniso mafuna ufakazi bami ukuthi ngalento njalo uNkulunkulu uzobheka ku YouTube ubhala nje Bhuti Sandile uzobona lapha ubhale ukuthi nje namantombazane anama HIV ku YouTube ubhaleka nje ukuthi Sandile Shabalala uzongibona kwi-podcast lapha ku YouTube uzongithola ichaza ufakazi bami ukuthi uNkulunkulu anginanda kanjani khona iverse engifuna silifunde linye bazalwane kwaba seRoma chapter 9 yeah verse 20 yes Baba seRoma chapter 9 verse 20 yes isihloko sithi abakwaIsrayeli bakhethwa nguNkulunkulu bakhetha uNkulunkulu yes verse 20 yebo wena muntu ungubani ke wena ophikisana noNkulunkulu yeah okubunjiweyo kungasho yini kowakubumbayo ukuthi wangenzelani ngaba njena lethi iBhayibheli wena ungubani ke wena ophikisana noNkulunkulu na okubunjiwe kungasho nokubumbayo ukuthi wangenzelani ngaba nje u-antichrist wenza ukuthi abazalwane bashike ba-makeup baqhine benze yonke into abenza bafake ezinye izipho zikhona lezi bashiye bakhiphe namashiya endalo bafake amanye basuke bemcorrect uNkulunkulu bethi basuke kwenzeka leli ukuthi wangidalelani uNkulunkulu nje angafuni uba nje mefuna uba yindiya mina thola amandiya manje enkonzweni umuntu awusambona ebala lakhe ukuthi umnyama noma unjani usumbone lezandla izimnyama izandla umuntu obumhlophe asuke useshintshile uzongena kuliphi izulu uma uguqula umfaniso kaNkulunkulu wakudala na amen siyaya ekhaya ezulwini bazalwane wena ungubani nami ngishiya ngizothi ngingakakholwa wangigqila uSathane ngokuphafa ngithi nami mina yinduna emva kaloko ngangena kunjani kuma-technology ngasokumatheknology ngangena kuma-pons ngasokumaphons ngangena kumalokhu-njani wonke into abantu esifana abaphafa ngayo ngangena kuma-protliyo ngangena kuma-carotone ngamhlophe kodwa izinto zimnyama shana amasho mangidla kubathi sikhona ongifunzayo ubuso bamhlophe kodwa izandla zimnyama thu uSathane uyagqilazana yabona ulokhu njani ucream ufana nama-drugs wangena kwaphumeki uba addicted uthi ufuna ukuthi bangibona kahle bemhlophe namhlanje kusebajaja amambheka umuntu ophatha ukuthi unjani manje usephothele umuntu usebovu obile ngamashisa kanje i-judgment kaNkulunkulu uthi uyambheka kusami uzumshaye namahloni kusami sekumshizela ucream umnyama lana uyabuthi uphothele obovu izandla kodwa hayi izandla ubona hayi hayi izandla nje ziyasho ukuthi lo muntu umnyama kodwa manje lo osebovu ngathi umhlophe iqhomo sezadabuka sezibovu re zize zicela ubapinki uSathane uthusa abantwana baNkulunkulu nje ubanqobile naphatha enkosini sebengenile ufuna benze yonke lento umbheka ukukhetha uphumile ulethe nokuhlakanipha okuningi
le mfundo eningi lezekhole namhlanje ukuhlakanipha kwandile uzobhohloza amandla obungcwele. Asifuna uDaniel chapter 12. Sifuna uDaniel chapter 12. Ufuna ukuthi ufunde from verse 4. Uthi uDaniel yini ayibona ezokwenza kulezi insuku zokugcina. Daniel chapter 12 verse 4. Verse 4. Amen. Amen. Kepha wena Daniel, yebo, gcina amazwi unamathele incwadi kuze kube sesikhathini wathi uNkulunkulu akayinamathisa uDaniel angayimbuzi, kodwa manje kwisambulo yambule uJohani. Uthini maqhubeka? Abaningi bayakwehla benyuka sigibela amabhanoyi sihamba ngemoto sekhona kuya emsebenzini kuyayihlo kuyeyuka sokhezele ndiyoko Cape Town sokhethela ndiyoko Durban yanje kuyayihlo kuyeyuka. Wayibona uDaniel lento ingakafiki, lento ezenza isikhathi namhlanje. Kanti qhubeka lesithini iBhayibheli? ukwazi kube ningi. Ukwazi kube ningi. Kwandile ukwazi namhlanje sebekwazi ukwenza izinto zabo, sebekhanda usokwazi ukukhanda abantu abangadalanga uNkulunkulu, abantu abangamarobhothi, abantu abakhuliswayo kwihumbu azalwa umntwana angangena kusisa bami. Ukwazi kwandile, khona ama-cellphone, khona iy'moto, khona yonke into. Sebekwazi ukwenza iy'nkukhu zabo zemshini, iy'nkomo zemshini. Lokhu kwendalo yonkulu sebesusile, sebefuna ukufaka kwabo kwa-artificial. Sekhona abakwazi ukwenza amashiya inkophe lezo kufakela. Ukwazi kandile, bakwazi ukwenza inzipho. Kwandile ukwazi, bakwazi ukushintsha abantu ubuso babo ube mhlophe umzimba wabo wonke. Kwandile ukwazi emhlabeni, bakwazi ukwenza amagolide, amazinyo. Kwandile ukwazi, yonke into bayayenza. Kanti bayenzelani lento engaka ukwazi ongaka? Lithini iBhayibheli maqhubeka? Verse 5. Ngase ngibona mina Daniel, kwakuma abanye ababili, omunye ogwini lomfula nganeno, omunye ogwini lomfula ngaphesheya. 6. Omunye wathi kumuntu owembethe linene owayephezu kwamanzi omfula, kuyakuba nini ukuphela kwalezi zimangaliso na? 7. Ukuphela kwalezi zimangaliso, lento abantu abenza bebeshintsha zonke into zikaNkulunkulu. Abantu bakube bashintsha yonke into, iyashintsha guquka nje. Wemangalo uDaniel ebuze ukuthi kuphela lezi zinto lezi akazizo uthini maye masebembuzile. Yes. Ngezwe umuntu owembethe linene owayephezu kwamanzi omfula, yes, waphakamisela isandla sakhe sokunene nesandla sakhe sokhohlo, yes, zombili. Wamfunga ophila kuze bafuna uJehova seba uJesu Kristu ukuthi kuyakuba ngokwesikhathi nengxenye nalapho sebeqedile ukuphohloza amandla abantu abangcwele, zonke lezo zinto ziyakuqedwa. Yebo, ngesikhathi nalapho sebeqedile ukuphohloza amandla abantu abangcwele, zonke lezibona kanti zizophela. Ngoba namhlanje ubona umkhondezi kamuntu beshipe nje lezi izinto zophohloza amandla obungcwele. Once waqala wasemhlabeni abadayisa emhlabeni ezishintshayo, phohloza amandla obungcwele. U-Antichrist lo umuntu uyanqoba, ubanqoba ngalento-ke nganto lezi ukuthi ashintshe abantu babe umfanekiso wakhe, abanqobe. Ngoba vele uphuma ngonqobayo niyakunqoba, uyabanqoba. Lezi zinto lezi seyiphohloza amandla obungcwele kubo, bayaphohloza. Emabandleni amaningi namhlanje la ukhonza khona bayaphohloza amandla obungcwele la. Baphethe liva laNkulunkulu noma lisekho. Bavumela bafana bafaka amabhuluku, bafuna besifazane bebeze noma ngayini, nabo besebenze yonke into abayithanda ebandleni. Phohloza amandla obungcwele amandla obungcwele fana nama-high heel, abantu besifazane amakhulu amangaka abacukamisayo, bambele phezulu, babe nempakawo. Bathi hayi wagqosa ulungise usenze muhle ugqwele uJehova. Uma ugqoke nje esiqoka ivulo lobungcwele thina, hayi kwasezweni. Lezi zinto sizele kunjani? Ukuzophohloza amandla obungcwele. Phohloza nje amandla obungcwele. Umfundisi uma sebanje uSathane esemphohlozela amandla obungcwele, uyaqala phambi kwebandla athi hayi lento bengishumayela ukuthi ningaloku nisebenzisa ama-makeup, ningasebenzi nithwale emakhanda, ningawali amacici, ningawafaki yonke into. Bengishumayela ivangeli nami ngakambulela, kodwa manje uNkulunkulu phela inhliziyo akanento abanengaphandle. Zihlobiseni bantwana bami, nishaye ingubo ezirayithi khona mafika bafundisi la ebandleni bazongibona ukuthi ngiphethe abantwana abarayithi.
right khona bazonishela khona bazokwazi ukuthi babanishade ushada kanjani ugogo na ngicela ukutshela ukuthi lasomfundisi lo mfundisi usephohlozo antichrist amandla obungcwele umshado angeke uzuthatha ufesa umzimba wakho uvuse ingane wabanye abafana lo mshado wayingane awulasti uNkulunkulu lethu umshado ngoba ekudala uzoba nomshado umuntu akufuthi qwa ngobungcwele aphohloziwe amandla obungcwele emabandleni ashayile abazane namhlanje ingakuthi abantu babona bephohlisa amandla obungcwele uyinkani ozobe ufe bagqoka ama-tight iy'ngane zigijima ngama-tight nje ey'tradini yonke iy'nkomo zobe zivele ngaphandle vusa iy'nkanuko zabafana yonke izingane lezi zikhalekile bayabona ukuthi lo bangqunu cwe shamaleki ngangaka uma ngathi nabazali abafana nabantu basezweni bakwenze phakathi enkonzweni imuphi lo Jesu abamkhonzayo na thina sikhonza uJesu wafa wavuka okhuluma umuntu esonweni ngempela u-antichrist usewaphohlozile amandla obungcwele ebandleni laNkulunkulu kaze wena akawaphohlozile kuwena asiqhubela kuTimotheo sawazibula isamba sizokhuleka Amen. Amen. Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda kungabi ngezinwele ezalukiweyo nangegolide nangamaphareli asifake igolide shangezinyo lathayela uma ehlala kubele indleko amantombazane azojabula ngithande mangihle ngezinye legolide uzolisiza kanjani suyizwe nawe na ukhulekela abantu uNkulunkulu silisa abantu ekulahlweni basisa abantwana bakho basilise ekubeni nawe ungasindiswanga hayi ilungile ngisha amaceceni niwafake nizezeni bebahle lethi iBhayibheli uNkulunkulu etshela uMose etshela abantwana baka-Israyeli ukuthi uma isigqila sakho sithi sifuna ukuhlala kuwo asifuni ukusuka kuwo ubosithathu sisemnyango ufuna usiqophoze ngosungula endlebeni ubeke imbobo ukuthi lona useyisigqila sakho forever noSathane wayithatha lelo zwi wathukitha olifaka ebandleni ngoba bafuna bakhe ukuthi ngizobathatha abantwana bakaNkulunkulu bafaka amacici maqobo bamezi boqophoza bafaka amacici mawufaka iqophoza usuyisigqila saSathane forever the day you die uhambe emhlabeni uzofika ume phambi kaNkulunkulu uthi athi khona ukungena leso wena besigqila saSathane khona ufakazi ngabuzwa umntwana kaNkulunkulu amkhombisa nje umbone le ezulwini mathi uyabhekisa wena sezulwini ubona umuntu umama wesifazane emthwesa umqhele wakhe omkhulu i-crown yakhe enkulu isha ngemqhele eminingi bamnika ingubo emhlophe ekhazimula ngenye indlela emva kaloko wanika iy'ngelo eseyiningi ezizohamba nazimgade ezulwini zimseve wase emangathi lolo othola into irawathe engaka umuntu wesifazane futhi ngoba kuthiwa ezona abantu besifane bancane amadoda amaningi ngoba usele babamba izinto zasemhlabeni uthi lo omangathi ufuna ukubona kahle namhlanje umuntu wesifazane ngene ezulwini kanjani abantu besifazane bambe ngamatrepha angaka uthi wasone lo muntu wesifazane wathi esezongena isango livulekile wathi masezongena lavele lavaleka wathi ngeke mina ngambe ngisindisiwe ngithefuna mase ngifu uJesu ngambona efike ephushweni lami ngambona uJesu ngivalelwa kanjani isango na bathi bamfundela izandla uHezekeli lapho elikhuluma khona ngalelo zindaba yamagolide nani kuthi bazophosa amagolide abo phansi amagolide abo namasiliva abo abaveza ukuziqhenya kwabo angeke uze basindise ngosuku lolaka likaNkulunkulu noma uHezekeli chapter 4 noma ubani uHezekeli chapter 7 ulikhona ngifundele it's Hezekiah chapter 7 verse 20. Yes. Ukukhazimula kwezivunulo zakho bakubeka kwaba ngokuziqhenya benza ngakho izithombe ezinengekayo nezizondekayo ngalokho ngikwenzile kwaba yinto engcolileyo kubo ngiyakunikela esandleni sabafokazi kudliwe nakwababi bomhlaba kube yimpango bakungcolise
Ngiyakufulathela ubuso bami kubo, balingcolise igugu lami, kungene kulo abaphangi balingcolise. Hey, nezwa abazantu begolide thoba kufundele lizwi basefundiwe wathiwa ngekukhona ungene la because of your earrings. Ethu owayifama like amancane ngaka angabonakali amanye utho uzongena igold ngene la liqalekisiwe. Cabanga mama mfundisi eshumela abantu abaningi basezibangene ekhaya lebasini abanye kodwa lo hamba olahla ulevona ubona phansi uvuleka wavuleka ubugudi ungena phakathi esesihogweni wakhathi Jesus ngoba uthi Jesus sibona bonke abathi inkosi abazobona umbuso kaNkulunkulu abenza intando kwabantu osezulwini. Nami ngambona usisi wami owaqala ukukholwa kunami. Mina ngibalela uNkulunkulu wazalana ukuthi uNkulunkulu ngambona isikhathi sengisendisiwe ngilalele nje nami ekhaya ngizumekele sengibona ifa sengithola lelifa leqiniso ngimshumeza nje ukuthi yekela soma makeup yekela lento zokuqela amabhluko yekela amacici uNkulunkulu akayifuni lethu ngalibambo yenkonzo lesikhathi ngalalela ngavele ngakhathana ngendlela vela ngisuka ukuthoba fast mangivula amehlo lapho ngibona ngathi ngishona phansi ngiyangena ngiphakama endaweni nje enokukhanya kodwa manje khona umnyango lapha omnyama mangithi ngiyabheka lapha ngibona abafana besibhema nabo ugwayi sifeba nabo sigijima namantombazane nabo abafana bonke abaphuza utshwala beyongena lapha esokweni manje ngiyabheka hayibo nawo nosisi wami ngamanga ngiyabheka nawo nosisi wami ugqoke ingubo zakhe impela ingubo ende efakile neblazer zakhe efihlile impela kodwa manje ene wiki ekhanda ngambona yongena kanye nabafana phakathi emgodini. Nami ngase ngithi angihambe ngithi ngisakhona wakhona ababili abamile la amantombazane omunye wayusisi wami emile la omunye angimazi ukuthi ubani bathi hey wena awuyilapha awubizela ngesihogweni ubizela uye ekhaya ezulwini semthatha ngaphapha mangibaba ngimbuza ukuthi lo ichaza into engiyibonile wathi ngichaza ukuthi usisi wami uze esihogweni ngilalele lefaka ekhaya ngoba manje uguqule umfaniso kaNkulunkulu uze esihogweni eyolahla. Cabanga uyolahla nabantu abayifebe nephingi nabaphuza utshwala ngenxa nje ento efaka ekhanda umfaniso kaNkulunkulu. Ngase ngimtshela wathi manje sami ayi akafuni ukungiyeza kodwa ngamshumayeza emva lo ngamnyeka ngalo ngiqhubeke ngimkhulekela ngamzonda ngalo nje ngimkhulekela waze wagcina uNkulunkulu embambile wakushiya. Namhlanje useyathwala ushiye wonke indaba zama-makeup namabhluku ushiyile ngambekezele ngamkhulela lo ngimshwayeze ngimtshela lento uNkulunkulu akayifuni ake sifune sizokwazi ukukhuleka bazana Samuel chapter 6 sizokhuleka ngesikhathi sisambile Chapter 6 verse 1 verse 3 sasichazile le ndaba lomuntu onqobayo noma banqobile abantu abaningi nawe mzalwane sicheck ukuthi akakunqobi yini unethola elihle namhlanje ukuthi Nkosi bengazi mhlawumbe bengazi ngayiqinisa inhliziyo yami ukuthi lento nje bayishumayela abantu ayikho right baqambela nje bafundisi bamphela bathi ndikini namhlanje sikutshela iqiniso ngoba linjalo siyakuthandwa ngothando kaKristu sesenethuba lokuphenduka uzolungisa before kufa kufike ngoba ngala kothuna ukulungisa bazalwane ayinakukho unganeni usaphila lo mhlaba manje ulungise lo mhlaba ngalena uzosola and futhi uzosola forever usukhala esokweni for 1000 years ungaphumi million years billion years uncountable years lana emhlabeni asuqedi no 1000 years kuba nzima ukuthi mawufike nje 100 esokweni phela usunomuso omkhulu wadlula 100 usunomuso omkhulu ngalena uzophila forever usesokweni usungalahla into ezicana nje esokweni osiyami into ezingadlulisho ne1000 into ezibiza udayise impilo yakho yonke kuSathane uyakuthanda uJesu. Yabona namhlanje umusa kakhulu phezulu impilo yakho ufuna ukuguqula ubuye evangelini leqiniso azokufundisa lona bese ezokunika umoya engcwele. Umoya engcwele sokungekho. Mina ngufakazi nabafundisi beshumela namafende ngufaka ukuthi abana moya engcwele ngathi alahlaka imigulo nje ifedi ngatrima la ngakhunda isilevu sami kwalahleka ngasho isilevu sami lamacele ngishiya la kwalahleka ngisuke ngazi ukuthi bonke labashona benjalo umoya engcwele akekho kubamba ngama-gift ake siqhubeke sizokhuleka kusana nje ulifunde verse 4 yasho. yes
Asifunde lo bese siyabheka lento eyenzakala la ukuthi eshiwo yizo ayenzeki lo mhlaba siphila kuwo manje. Sizolithini iBhayibheli. Sesiyakhula ngifuna ukushumela kakhulu ngalo. Nje qaba sesizobona emkhulekweni. Lithini iBhayibheli? Samuel chapter 6 verse 4. 6 verse 4. Kwase kuphuma elinye ihashe elibomvu. Yes, sevula uPaul lesibili uJesu. Selavula luphawu dala lavula thini. Nohlezi phezu kwalo waphiwa ukususa ukuthula emhlabeni. Ukuthula emhlabeni, yes. Ukuze babulalane. Yes. Wanikwa nenkembe enkulu. Yes. Uthe selivula uPaul lesithathu. Yeah, listen lesibili. Ulavula lePaul lesibili. Kwase kuphuma ihashi elizosusa ukuthula emhlabeni ukuze babulalane. Ngoba namhlanje ngeke ukuthula emakhaya abantu bayathakathana, bayazondana. Iyo yonke into eyenzakalayo babulawa izifo abantu. Uhlobo ngehlobo lezifo liyafika ama-cancer, ama-TB, ama-HIV nani. Yileli ihashi selaphuma. uJesu alivuma ukuthi aliphume khona kuzoba isayini kithi esikhonti isikhathi esiphelile siyabuya masinyane asilungise impilo zoba leli kahle seliphumile elisusa ukuthula emhlabeni ukuze babulalana abantu bayathathana bayagwazana bayadubulana baphinqwa imoto yileli kahle liphumile la and futhi amandla lothola kuNkulunkulu usayijaji umhlaba awufuni ukulalela abantu badla izono thina maqhubeka. Uthe selivula uPaul lesithathu. uPaul lesithathu, yes. Ngezisidalwa sesithathu sithi woza. Yeah. Ngase ngibona bheka. Nato ihashe elimnyama nohlezi phezu kwalo ephethe isilinganiso ngesandla. Lona limnyama ohlezi phezu uphethe isilinganiso ngani ngesandla sakhe. Yabona lento ezosho yizwa uhlole nje kulomhlaba uthi ayenzeki le siqhubeka silisa. 6. Ngase ngizwa kungathi izwi phakathi kwezidalwa ezinye lithi. Yeah. Imbenge kakolweni nezimbenge ezintathu zebhali ngodenareni. Yes. Kepha amafutha newayini ungakudli. Yes. Le asisibe nje kancane sobe siqhubeke sesebe. Lithi iBhayibheli leli eyashe elalandela lanikwa isilinganiso ngesandla. Uthi bengakhuli ngodenareni, imbengo yebhali ngodenareni, kodwa amafutha newayini ungakudli. Leli seliphumile noma amandla angakawatholi kakhulu kuzofika isikhathi lapho khona kuzonika amandla wonke uthi linyuse leli linyuse ukudla eToro kubisi kube high lenza umnotho emhlabeni emakhantini amaningi wehle liyanyusa namhlanje eToro uyabona ukudla dura kanjani uyabisa kodwa abantu mabekholela bakholela imali encane ileli hashi once laphelelisa amandla alo kuzofika indlala isuku lesuthenga manje o10 kg uzothenga nge1000 wodwa isinkwe uthenga nge100 rand kodwa imali umnotho wehle ileli hashi usho iBhayibheli lento yabhalwa asekazana ukuzala thina kodwa manje yenze njani yafezeka ziyabiza izinto eToro ileli hashi liphumile liyakala kodwa amafutha newayini ngeke lize likuthini uNkulunkulu wasitestiza lento le ithi corona kwenzani ngofika corona kwavala izwe kwavala imisebenzi abantu bahlala emakhaya babula indlala abantu ukudla ungasakhona ngestory othenga ukudla manje uthola ipermit kwabiza ukudla eToro amafutha bawakhuphula abale phezulu ngoba selefuna badeceive nabazothi bengaboni lento eyenzakala isezweni kodwa manje ubheka amafutha waduri asebule phansi ngoba amafutha kufanele athintwe notshwala ngoba umuntu mhlawumbe ngeke asaphile ngamafutha notshwala uzofa kodwa ukudla bazodlusa bayuba usephezulu le into ezokwenzeka lento very soon we must be very ready for the coming of the Lord Jesus uyabuya nanka amasana enzakala lithi maqhubele uPaul 7. Yes. Nalapho livula uPaul wesine. Yes. Ngezwa izwi lesidalwa sesine sithi woza. Yeah. Ngase ngibona bheka nanto ihashe elipofu nohlezi phezu kwalo igama lakhe lalingukufa neHades. Leli limpofu lingukufa neHades. Lodi leli maseqedwe ukuqhwesa amandla alo kuphumeleli elingukufa neHades. Ngoba abantu bazobulawa indlala, babulawa izifo nani bese lebabulala lapho seHades bafe. Bengabamukelanga uJesu babeleka isikhathi esiningi baphinde bashiyeze emgwaqeni evuseni nasengozeni kodwa bangafuni ukulala baqhube bedla izono kusezobajaji uNkulunkulu athumela lize lihashi bese babulala abantu bafa abantu baprocess eHades thina maqhubeka lalandelana naye. Yes. Base benikwa amandla phezu kokwesine komhlaba. Yebo.
ukuba babulale ngenkemba, Yes. nangendlala, Yes. nangokufa, Nangokufha. nangezilwane zomhlaba. Nangezilwane zomhlaba wahlala phansi futhi sabona. Nangezilwane zomhlaba. Lithi leli maseliphumile seliphelelisiwe. Lento eyenzeka lethamu kufika icorona. Abantu bavalele emakhaya wafika isifo sababulala. Abantu bedubula kuthiwa uzuthiwa kufanele wangena ethaveni wadubula abantu baqeda ngebhamu badubulana abantu bafa. Lento yenza njani leyo nto bazalana? Badubula abantu ababulala ethaveni umuntu bejawula phuzela vele sukule badubule ngebhamu bafa abantu. Nangendlala indlala enyukile kuvaliwe abantu bangathola ukudla benika ama-food parcel. uNkulunkulu esikhombisa into ezayo kona sangabona nangelwane zomhlaba kuthiwa amabhubesi adla abantu nakuzona ukuthi amabhubesi aphume esiqiwini ayodla abantu. Uyabona bazalwane uba iqi kuthiwa zizila ethu ziyasondeza ukuthi abantu abahambe eqi bebona iy'lwane basondeze iy'lwane kubantu khona masefelisa isikhathi lethi lalela ihhashi bazodedela iy'lwane zonke esiqiwini ziphume ziyodla abantu. Amabhubesi nayo yonke ama-pitbull kuzofezeka lelizwi. Iyeza into ewesi edlula icorona kuze isifo esiwesi edlula icorona kodwa kuphela umuntu ozosindiswa umuntu ogcina izwi likaNkulunkulu. Lolu judgment kaNkulunkulu ezemhlabeni indlala leli masenike amandla lizobulala abantu ngendlala nangokufa nangezilwane zomhlaba nangenkemba. Bakwazi nabantu babulalane bebangukudla bezokho bazokwazi ababulane kakhulu wesi kuze nesifo esiwesi esizobamba namhlanje ekuseni ntamba baphelile ngawo ufe. Kodwa abantu abazosindiswa abantu abenza izwi likaNkulunkulu aqina futhi izwi likaNkulunkulu sesiyakhuleka. Sabulo chapter 3 verse 10 sesiyakhuleka. Uyabona lento le eshiwa izwi likaNkulunkulu iyenzeka manje and izokwenzeka wesi abantu abazosindiswa yilaba kuphela. Ethiniso 3 verse 10 ngokuba ulondile izwi lokubekezela kwami. Hallelujah. Nami-ke ngiyakukulonda ngehora lokulingwa iliyakufika ezweni lonke lokulinga bonke abakhileyo emhlabeni. Amen. Sigcina lapho namhlanje. Lethi izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu uzobalonda kuphela abantu abalonda izwi babekezela ubungcwele bebagxeka babiza ngayo yonke into leyo baqonga khona balonda kodwa izwi likaNkulunkulu kunje bangafuni ufana nabantu bezwe bathi ngizoligcina izwi likaNkulunkulu ngilonde kimi ngiliphile. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uzobe sebalonda ngehora lokulingwa elizokwehlela umhlaba wonke lokulinga bonke abantu abakhile emhlabeni. Kaze wena mzalwane lelo suma likufica uzokulonda yini uNkulunkulu na? Unjani phambi kobuso bakhe? Asicimezeni sizokhuleka egameni likaJesu. Zihlole mzalwane mawusibona ukuthi wena ngempela lento eshiwa izwi likaNkulunkulu namhlanje iyakushaya iyakuthinta. Uyazibona ngempela ubungcwele okwakaphili umphazamisile uNkulunkulu kwiprocess yokusindisa. Ngiyakucela namhlanje unike ithuba uNkulunkulu elihle ngoba wazi uzohamba nini emhlabeni. Uyakuthanda uJesu, uyakuthanda noma thunjani uyakuthanda. Uyazi uNkulunkulu asinamandla kuphila ubungcwele sithi kusabafundisi ngaphandle beshumayela zonke izinto uNkulunkulu angafuni sabamba nathi sazenza. Ngoba ngisadumisa nomhlabeleli ngiyacela ukuthi ngikhulekise nawe ngizocelela umusa kaNkulunkulu ukuthi ucela amandla uphela ubungcwele uxolise uNkulunkulu ngendlela obuphila ngakhona uphethe wonke lamavangeli uzocela uNkulunkulu namhlanje anika amandla ophila ubungcwele ubuye evangelini leqiniso ungabi namahloni ngalo. Namhlanje ithuba lakhe lihle lokuthi ubeke uNkulunkulu. Sifikile la siqhamuke KZN uNkulunkulu esithumile siza kule ndawo sizele wena ngoba uNkulunkulu uyakuthanda. Ubadonsile abantu kodwa namhlanje wadonsa wena ngoba akafuni sibuyele emuva angazange akhulume nawe ngoba uyakubona uyakuthanda umntwana wakho kodwa manje usathane utshontshile ufuna ukulahla esihogweni. Namhlanje uJesu uyakuthanda akafuni olahlwa. Cela ukuthi usukuma ngizokhuleka nawe ngizadumisa nomhlaba. Zihlole mzalwane zihlole usasenethuba elihle lokuthi uphenduke ngiyaza kubalela izono zakho uJesu sokukhulekisa nje kuphela bese uNkulunkulu uyakusiza lapho khona. Athenda ukuthi uzele la phambili lapho khona nje usukume sizokhuleka nawe noma uqhelazekile ugula uqhelazwa isono sokuphuza nesokubhema nesokufebe uJesu azokukhulula. Sukuma sizokhuleka nawe. Nkosi ngiyabheka kuwe ngikuni impilo yami mangiphathwe
mayiphathe njalo nguwe Jesu, yikhombi ndlela makuphele konke kwami, ngikufune wena nje, hlala enhlizweni yami, ngize ngikubone. Yebo Nkosi, ngiza kuwe, ngikaluleko kokwa, mangizwise Jesu, mangizwise kuwe Jesu, zisuliwe. Ukhuleka nomhlabeleli ngoba lelizwi uNkulunkulu unginike lona izolo, ngibatshela abantu namhlanje ngizoshumela ngalo. Uthi Revelation chapter 6 uNkulunkulu beyazi ukuthi uzodonsa ubani beze la. Ayibadinga sokuma ngizokhuleka nawe. Uzocela uxolo kuNkulunkulu, uyazazi ukungcola kuphili. Uzibiza ngomzana impela kodwa manje uyahluleka. Ungayiqinisi inhliziyo ngoba wazi ukuphuma siphuma la. uNkulunkulu uhloseni ngempilo yakho. Cela ukukhuleka nawe ukuthi uzocela umusa kuNkulunkulu. Into zasezweni zikubambile. Uyazibona usalithanda izwe enhlizweni yakho. Awunawo amandla okusukuma, sizokhuleka. Sakavali sukuma. uNkulunkulu yakunika ithuba. Nasemhleni kaNoah abashukeza abantu 120 years betshela ukuthi bawungena emkhumbini bahlole into zasemhlabeni khona bezosiza ukuthi bayiqinise inhliziyo. Kwaze kwafika uthuba lokuthi kuvalwe. Basefuna abantu ukungena kanti sekuvaliwe. Mhlawumbe nawe uzovalelwa namhlanje, uyasibona ukuthi awuphili ubungcwele. Ukuthwala nje awuyithandi leyo nto. Amagolide wafakile. Ugqoka amabhuluku usakuthanda. Uphafu usakuthanda. Izwe lisakubambile. Uthi uJesu uzoba namahloni ngami phambi kwabantu, nami ngizoba namahloni ngaye phambi kaNkulunkulu nengelosi. Ngisakucela vula inhliziyo yakho, sesiyakhuleka. Sukuma sizokhuleka. Sukuma sizokhuleka. uNkulunkulu uyakuthanda. Usazivulele izandla zakhe uzokukhulula. Nasemhlanje noma bebona abantu impela bathi bezakele isono, kodwa manje inhliziyo zabo zabalikhuni bangafuni ukuzwa. Kwavalwa. Abesaba abanye abantu kwavalwa. Emva kalokho wani uzamcolo wababhubhisa bonke. Namhlanje uNkulunkulu befuna ukuthi akukhulule nawe, akunika amandla okuphila ubungcwele. Awunawo. Uyazibona ukuthi awunawo. Ungaba namahloni. Sesiyakhuleka. Cela usukume. Uzokhuleka nawe egameni likaJesu. Ungambheki mina ukuthi ngubani. Dlula kumuntu ubone uNkulunkulu ekhuluma nempilo yakho. Ngoba abaningi ubanike uNkulunkulu leli thuba abadlala ngalo. Basibona bengcwele kanti phambi kaNkulunkulu abekho ngcwele. Leli ivangeli bangalifuna. Bancamela ubambe livangeli labantu babhubha. Namhlanje bayakhala esokweni. Sengiyakhuleka. uNkulunkulu ulivulela ithuba. From 9 mhlawumbe beko 1 minute past 9. Kodwa manje seyoshaya 10 minutes past 9. Belivuliwe uNkulunkulu leli thuba. Ngizowusho lo mkhuleko nxa abantu engizazoyiposta le video ku YouTube abazosibona ukuthi
babi phambi kaNkulunkulu abaphila ubungcwele phakathi kwethu. Izolo siphathele le ndaba uNkulunkulu basukuma bonke kade bekhona behlangane nabo la, sonke kwasukunywa baxolisa phambi kaNkulunkulu. Namhlanje benika wena uJesu leli thuba, kodwa moyiqinisile inhliziyo yakho, ngiyakuzwela, sengiyakhuleka. Noma ungakusho lo mkhuleko uhleli phansi, kodwa ngeke uzokusiza, ngoba siyabasukumisa abantu ukuze bengabe benamahloni phambi kaNkulunkulu naphambi kaJesu. Mina nje ngiyabathanda baNkulunkulu, ngikhuluma into uNkulunkulu ayibeka enhliziyweni yami, ngoba semzwisile uNkulunkulu ubuhlungu. Senze izinto uNkulunkulu angafuni, senze izinto uNkulunkulu azizondayo singazi, kodwa wasibekezelela ukuthi uzovusa umuntu ozoshumayela leli vangeli, ube khona na ushunyayelwe, and uyifakile into uNkulunkulu angayifuni, kodwa mayiqinisile inhliziyo yakho. Siphambi kaNkulunkulu uzophendula uthi, ngizokunxusa ukuthi mina hamba ukhala uNkulunkulu, ngoba wena ubele namahloni phambi kaJesu. Bezongimbathisa amandla namhlanje okuphila ubungcwele. Siphethe lelo vangeli, ngoba ngishiya ukuthi abantu bayalamkela noma balamkeli, mina ngizolishumayela, ngenza umsebenzi kaNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu masemlando yedwa phakathi kwethu namhlanje. Baningi izolo kade bephila be-right 100%, balala bangavuka, sanqayela wavala amarekhodi abo. Mhlawumbe nawe namhlanje irekhodi yakhe iyavala, angithi izovala. uNkulunkulu asimazi uhloseni ngempilo zethu, kodwa namhlanje uzwile ivangeli leqiniso. Ngicela ukusho lo mkhuleko because of abantu abakhona ku-YouTube esibadlulise le message ukuze basindiswe. Ngicela ukuthi basho lo mkhuleko bethi, Nkosi uJesu, namhlanje ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa, Nkosi uJesu, kwabafileyo. Ngiyacela Nkosi uJesu ungene enhlizweni yami, ube uNkulunkulu wami, unginika amandla okunqoba isono, ngingabe ngisona phambi kobuso bakho, ngibulale ezweni nezwe life kimi. Ungipha amandla okuphila ubungcwele namhlanje Jesu. Inhliziyo yami ngiyivulela kuwe, khipha inhliziyo eyitshe, faka inhliziyo ethambile yokugcina izwi lakho. Angifuni ukwamukela ulaka lakho, ngoba ngeke ngikhona ukulimela. Angifuni ukulahle esokweni, ngifuna ukungena ekhaya ezulwini. Ngiyabonga Nkosi uJesu, egameni lakho, amen. Uthi uNkulunkulu khona abantu abawu-6 la abaqinisa inhliziyo zabo, basabe abantu. Bawu-6 baphakathi kwethu, kodwa manje basabile, belivuliwe ithuba. Into engizoyisho mina ile, hamba ukhala uNkulunkulu. Yabona namhla mafika ekhaya lakho, hamba ukhala ukhihlisa inyembezi ngempela. Uthi Nkosi, nama-product kaSathane bewasebenzisa ngiyawakhipha namhlanje. Akhona ekhaya lami ngiyawalahla, zonke izinto ongazifuni ngiyozilahla, ngiphile ubungcwele. Angibe ngisabuyele emuva uma sengidlulile umkhuleko, sengushilo lo mkhuleko, kodwa ngizwile bashila abanye behleli phansi. Mafika ekhaya lakho, hamba uNkulunkulu yokhala, ungalali. Yabona ngicela ukutshela ukuthi ungalali ngokukhuleka ngalo mkhuleko, ungalingi uzulale, ngoba uyiqinisile inhliziyo yakho. uNkulunkulu akuyithuba noma sekukhulunywa into ezibuhlungu eziza kulo mhlaba, kodwa manje uSathane vele malitshala izwi likaNkulunkulu, uvele enze inhliziyo zabantu zibe yindlela, alikhipha lihle khona bangeke basindiswe.
mina ungangisabi umuntu njenganawe obekade isono wahakela uJesu. Sekunikile indlela uNkulunkulu angahambela ngayo ukuthi uyothi Jesu ngilizwile izwi lakho Nkosi namhlanje imina lo oqinisile inhliziyo ngoba ushilo ukunceka ukuthi nami ngomunye kulabo abawu6 abaqinisa inhliziyo bangafuni ukusukuma kodwa ngoba bengisaba kuba bazothina abaduze kwami sebengibona ngisukume mina bengihlabelela kangaka mina kade ngidukisa kangaka mina bengimkhonza uJesu bazothi mina kade bengaphili ubungcwele. Abantu basizana abantu abanazulu nama nginazulu mina angifaki umuntu ezulwini angifaki umuntu esihogweni uNkulunkulu ufana umuntu esihogweni. Namhlanje sulizwile inkulunkulu eqiniso ngiyacela mafike ekhaya uyokhuleka uyakuthanda lo Jesu cela ukuba sikhuleke. Baba egameni laJesu siyakhuleka egameni lakhe engcwele siyabonga uNkulunkulu ubona inhliziyo zethu uyabazi abantwana bakhe ndiyabathanda ngiyakhuleka babothi ngoba uSathane uyaqinisa inhliziyo zethu esinye isikhathi njenganami wayiqinisa yami inhliziyo kodwa ngayithambisa sengizwa ukuthi umoya ngcono ungishiyile ngaphendula ngenza bona abantwana bakho namhlanje ubabona ukuthi bakhona phakathi kwethu akade ufuna ukwasindiswa. Mina ngibazi wena obaziyo uNkulunkulu mina ngithatha umuntu phela ngishumela izwi lakho ngiyacela uNkulunkulu befike emakhaya bekhuleka benza into engishilo uNkulunkulu ukuthi usezumele enhlizweni yami ngiyacela bahambele Nkosi uJesu bese yabasindisa abantwana bakho uyabathanda nabo ufuna beyokhela ekhaya ezulwini namhlanje Jesu ngiyacela banika amandla okuphila ubungcwele baphila ivangeli lakhe lobungcwele behambe beyokhonza enkonzweni abakhonza kuzo sebephila ubungcwele bengabi namahloni ukuthi bazobahleba abakhulume ngababagxeke ngcono uNkulunkulu bahleka abantu nokuthi wena uNkulunkulu lahleka bese bolahle esisogweni. Ngiyacela banika amandla uNkulunkulu okuphila ubungcwele egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu ephila babothongcwele. Ngiyacela namhlanje Nkosi ube nabantu balondoloze ubagcwalise leli ivangeli leqiniso liphile kube enhlizweni zabo ubane inhliziyo ethambile ubakhulu bese beyakhonza bengayeki ukukhonza uNkulunkulu. Moya ingcwele ngicela uhambe nabo namhlanje moya ingcwele sebenza impilo zabo bengabi nakuthula until bashiye abaproduct kaSathane bengabi nakuthula until bahlukana nazo zonke into ongasifuni. Siyabonga Nkosi udumo luza kuwe udumo luza kuwe uNkulunkulu ayengishare udumo lakho lungo lakho Nkosi ibanikela kuwe abantwana bakho egameni lika Jesu kuze nephakade naphakade amen. Sesiyakhuleka mayekhona phakathi kwethu ogulayo lapho yakhona ngabamba ukukhola sesikhuleka sikhulekela abantu abagulayo uJesu uphilisa umuntu mahala phela umuntu mayekubamba ukukholo ahlukane nezinto uNkulunkulu angafuni ube semphilisa. Ngiyacela sikhuleke nawe ogulayo ethele uNkulunkulu sengiqhalaze kakhulu lesifo ngikhathele yisi cela usikhiphe empilweni yami ngisinde opheleleyo nami ke ngiphile emhlabeni ngaqhelazwa ngamaphilisi ngiphila ngawe Jesu. Ngiyacela sikhuleke sonke. Baba egameni lika Jesu siyatholeka kuwe Nkosi engcwele siyakhuleka kuwe uNkulunkulu ukuthi usezulwini naba abantwana bakho uNkulunkulu abagulayo uthumela izwi lakho kuZamakhobe 7:20 uthola wathumela izwi lakho labaphilisa wabakhulula wabasindisa emathuneni senade bakupele wona bakhulule ezifeni zonke uNkulunkulu bahambele uNkulunkulu abantwana bakho baqalisa ukugula baphilise namhlanje Jesu. Ngiyacela uNkulunkulu wethu ophilayo osithandayo wena wasifela uthi ezwini lakho ngoba 1:3 wena uthela izono zethu bese welapha zonke izifo zethu bathela abantwana bakaNkulunkulu bese yabalapha baphilise egameni lika Jesu zonke izifo ku bese yabakhulula Nkosi uJesu egameni linamandla igama lika Jesu Kristu inkosi ethu ephila. Baba nami ngiyathobeka phansi kwesizwe esinamandla sengifakazela izwi lakho lendawo yaseCape Town ngalisho iqiniso lakhe selihlutshukiwe uNkulunkulu. Nami ngiyacela uNkulunkulu ungisize ungiphe amandla okuthuba lomzimba ingathi ngase ngishumayeza abanye bese kugcine ngiyaliwa uma wangitshela uNkulunkulu ukuthi ukushumela kwami ngeke ungisize uma ngagcina izwi lakho wangitshela Nkosi ukuthi akusibona bonke
abathi inkosi abazongena ekhaya ezulwini. Ngisize uNkulunkulu noma sengishumela izwi lakho uNkulunkulu bese ngiyaliphila njalo ngingasuki kulo egameni lika Jesu Kristu inkosi ethe phila uzile phakathi naphakathi. Babuse bonke abantwana bakho bafile namhlanje umbuse Nkosi nomntwana wakho Nkosi inceke yakho eyilethile le mvuselo kule ndawo ethi bekhona. Umbuse kakhulu umxolisi umanjisele uNkulunkulu ngabonke abafikile kusona Yesu umuntu oqala lemvuselelo obabuse kakhulu ukuthi ubagcine baba umphefumulo bengalahlwa. Ngiyacela uNkulunkulu uzube nabo egameni lika Jesu Kristu inkosi ethi phila. Bonke abangabantu abafuna bangena ekhaya ezulwini kodwa bengafuni ukuhlala nesono banikela kuwe for ukubhubha kwenyama ukuze umphefumulo busindiswe esukule Nkosi. Ngibanikela kuwe Nkosi sebenze empilweni zabo. In Jesus mighty name we pray. Amen. Sabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu anibusise kakhulu aze agcine. Sabonga kakhulu Jesu anibusise. Amen.